Tipsila Z play khona Tipsila Z play khona Ebatha tipsila Z play khona lapho sibuye into zakhe bese yala any series kanje ukhohliwe ama-highs onefeel sifoni yeah mnandi yeah yo Stege. Hello. Hi, How are you? I'm good and you? I'm good. You're so handsome. Yeah, I beg your pardon. You're so handsome. Yo, like thank you. I appreciate that. Yeah. Like you look so glamorous. I look what? You look so glamorous. I look glamorous. Thank you so much. I appreciate that. I also love your outfit. It's giving. I appreciate very much. It's giving. Eat it. Eat it. Eat it. Yeah, Eat it. but Eh? I'm not that type of a guy. Oh, you don't. You're not fun. Yes, your eyes, you have ocean eyes. I have the ocean eyes. Ngiyabonga. Thank you so much. I appreciate you. Now I'm in love with everything. I even love your rich teeth. He's like one plus user. But Manje senzani abantu bami bathi siyafanelana. yo, it's a pleasure. Like nami ngiyayibona lento abayishoyo abamvele It's a pleasure. bakho son. Like ABC always sound beautiful and confident. Oh, sound beautiful. So when we do things siyafanelana? Yeah, mfisi, yeah, ngingasho kanjalo. Ayi nami ngiyabona sila standard. Toza khona. Huh? Khona mani lento leyo. Khanqinyisayo nami. Ngikhona. Bani sibongo sakho? Uthelizi ushiye ngisokalisa umnyamani kaNgqengeleyo. Aw bakithi. Mfokashenge. Owashenge. Bheka mina nawe ha. Ash. My people are already saying siyenze lento le. Shothi mangiphuma la sizokhuluma. Yo. Ngingajabula mama ukuthi ayazi ngishiya konke phansi. Ngempela. Ungakhulumi. You know you are the only umuntu wesilisa engikhuluma naye kule app. Angikhulumi nje mina nabantu besilisa. Hayi bo mama. Ungabisayisho ke le. Ngempela angikhulumi nabantu besilisa. Bengithi nje cause ngibone bathini le. Ngibona iprofile yakho ngabona ngathi cartoon ngathi singibheke maybe uyasumuntu wesilisa kodwa ke angiregret ukuthi ngikhulume nawe. And I was praying for a partner, so like I don't dream the dream that is never dreamed by anyone. Yeah. I have to sustain my life if I want to protect the queen. So shuthi umdali ifezile. Phela amaphupho into efezekayo. Futhi iphupho alifi nje umnikazi asaphila. Nomlomo uyadala phela siphila nje uNkulunkulu uyosilondolozayo. Akusho khona ukuthi maqondana nawe. Ngathi kusekuseni ngathi akukakazi kuyolala. Ngiyabona nami budayi inhliziyo yami uyithathile bhala lapho 069. Yo. Athi ngiyabhala Bazokuthathela ngizobhala laphaya kwenye indawo. Phela ku-inbox uyabazi. Yabona manje asifuni ukuthi lento yethu imosheke. Abangasimosheli lento esicala bheka sebabhalile kuma-comment wami bathi 069 qhubeka. Mamela khuza ukhehlo mamela. Ungabe usaqhubeka mama. Mamela angithi uyalazi ibhayisikili lamama amavili ayingaki.
Ayingaki. Lamabili. Nami ngicela ukuthi sibe sobabili. Mama. Ayi mama wavela ngivela ilanga, wangiqalela ilanga. Ngiyabonga. Uyalazi ibhakede mawulibeka empompini ulivulela lenzani? Mawuvulela amanzi ayenzani? Ayenzani? Livele ligcwale nje. Nami ngicele ngaveza. Mama. Yo, Ngicela ukuthi after la siphume ungibonise i-proof ukuthi vele uyangithanda. yazini hayi. Ngizoshona khona. Bengicela nje ukwenza kanjalo. Okay, ngiyabonga. Iqiniso vele. Ngindoda ngamagama ayo. Nami ngiyakukholwa, ngiyabonga. Ngapha ngiyindoda ekholwayo, hayi ukuthi ifriji yasekhaya iduma namanzi abandayo, kodwa khona okukhona. Khona kukhona. Ngile ndoda esebenzile endlini. Hawu ngiyabonga. Mina nje ukuba nawe nje ukuthi kusebenza lekho sekuzokubona. Sesiyoqhubha nje impilo siyi-2. Ayi, yo. Yabo lento. Awabajabulisa abantu bami-ke namhlanje. Nami ngiyabonga ngicela ngawo plan. Ngicela ungiphrovele masiceda ukuphuma la ukuthi vele nawe ugcina ngami yabo. Like on a serious note ngizokuvela sanazi. Ngiyabonga. Mina no because yabazi ukuthi namanje sebasikhiphile vele ukuthi ayazi impela. Akunandaba mina ngithi manginawe ngigrand. Intando yabo kuyogcina intando kamdala. Mina manginawe ngigrand C2 sishaba. UNkulunkulu khona azi. uNkulunkulu khona like ngiyabonga. Shukela tiyeni sweet. Sweet. Mina I was praying for a partner bheka nje banginikeza ingelosi. Bheka ene nami kunjalo bengiloyo ngisho nabantu bami ngibatshela ukuthi yazini futhi nje yabona i-type yami like exactly ngingazi ke maybe nge-height but akusenani ngiyasho the way ungakhona is the way manje nje kungasikudala bebangibuza ukuthi type yami umuntu onjani discover wena ngqo. Yo abengicela mama bengicela ayikahle. Ngiyabonga. Hayi ungawari ngiyangena manje kuma-DM. Yo. Hayi madoda nilisephi yelo phone lami? Bangithathele yelo phone. Liva. Yo. Madoda bekune ntwana sicheka usala. Ntwana. Madoda libuyiseni madoda. Buyisani lo muntu. Iza PK umona abobonalisa. Ayi sebabheka dlala umntwana umanzi kanjani? Mntwana kobanga. Itosi. Yo uthi uzongijela inbox yo awuyathela. Liphi mama? Aish. Madoda sengibona awulahlekile yo alawo mazondo wajita sicheke bonile ntwana ukuthi bengivuke nginte fresh kanjani yo ntwana omseshe sicheke ntwana fortunate wona that ish Fortunate. yo anyamsesha ngangini yo hey enota ngivuke ngenyinto shuthi intombi into ngoba sithi asibabona ngemhlangeni phinda PK ntwana simbheke thola izinye sala eDurban ngabo ma 11 bengizospela ama snack heaven shuthi yo bathi helicopter shuthi ngicaptain eliyakhophothela shuthi ngishaya khophothela ngudokotela mara ngidla umdoko kuphela ngiyazibhokotela yo ngitshele ngegama man simsession ngapha athi simseshe ngapha nangu akabuyi ngimtshela ukuthi abuye
Yo. Uyashaya sijeke phela la. Ha, mbheka live uye Fortunate. Ha. Hayayayayayayay. Indoda uye lo ngikhuluma mbheka live. Yo. Ngimiyeke. Mara. Akabuye. No, nta. Makufukela utheka ngithandile igogwana. Like ibesile Johannesburg yabona. Shuthi kuhlanga izinye zamagezi ithi Johannesburg ngiyabona la Johannesburg khala ngiye politician ibizwa Chris Mohane. Chris Hani ngithi hayibo la Chrisang. Cabanga mayela la Chrisang ithi ngisala eHani. Hayibo. Oh, so this is Makutanibonile nami ngizehlele. Like ngizehlele vele. Yo, awungenile ndoda bayakhala ngami lapha live yakhe. Yo. Like ibathi Johannesburg. Like namhlanje nginabo fafastra Johannesburg. Khale ngiye politician ibizwa Chris Mohane. Esijeke faka ichaza lapho umfollower sami. Sexpalo umuntu. Yeah, sure, bafethu is your favorite cousin Masilva Mshi. Shino njalo. Yebo. Bathi company Masilva. Ngana yami ngicane kanje mbana lungisa ipanel something. Yeah boy. Lungisa ipanel ntana yami yo manje mncane kanje manje yo. Yeah, bathi Johannesburg. Right kanje. Ay. Bathi kwenzakalani? Yeah, mnandi moja shithi ngiphethe Masilva injaka mdeva shithi usengevela isha imbeva zikaSiguduva. Hey boy. Yeah, boy. Boy basuke basho wena. Labafana baphutha iprogram ngange content yakho. Bangani program ngestyle sami. Ngestyle. Ayenzi. Wena. What the fuck did I? Like what was I thinking? Antwana mina ngeke ngizocompare nabo Shalom. Angeke mina ngi-underrated intaba. Angeke ngizocompare nabo Shalom. Endoda mina bayangiqwaya Masilva ntaba. Nalabantu mina ngibazi ngawe boy. Mina ngibazi ngawe. Bayazi nabo sekumane basabukusho bayangiqwaya. Labantu bengingabazi. Ngishayela ngivuka or namanga. Ngishayela ngivuka ekseni. Ngentongo ngithi Masilva kamba. Ngikunike. Endoda mina nginesubstance for ukuthi manje ngithole energy. Ngikhipha ngasame energy ndoda ngidinga egazolo. Ay. Endoda nanoma bahlangana nami emamoli ngibashanga umozolo. Ngitshelile poison ngathi ngiguy shout out lapha ya kule podcast bengiyokuyo. Ngathi hey Mepho ungavali ngakagayi kuze uthele shout out kuze ukhelo. Yebo. Yeah. Awungawaki ngiyakufeva nami Masilva. Asizonke ntwana yami. Ngithi le game isazoshukuma. Isazoshuba. Asichaka phela bathi cheese isibinini siyabulala mntana. Yazi amafula kanjani ungakalali mngani wami. Thina mahlangana neapula salihlapula ntana. Ndoda. Your favorite cousin the real Masilva ntana. Hawu yazi umshini oshesha operation makunya zonke. Engashina ma scrum sendishini. Angihamba nawe Jayama, angihamba nawe. Bafethu, ayizinja lezi bafethu. Ayizinja. Bayazi doda yini. Asisonke ntwana yami, Mina ngiqola wena. Thank you Masilva. You know very well ntwana yami asisonke. Babhalile barabile but angeke sisababoleka because masibaboleka bayabaleka. Ayinkohluza ungishanga lamagama lawa wakho. Endoda Masilva bayasiqwaya ntanga basabukusho. Anotathina bayasaba ntankinga sebasabukusho. Mina yabona
ngivele ngakuphakamisela the time uthi barani iwhatsapp ngeprogram ngesitayela sami ngizoba abantu babo uma bahlangana nami bangicela ama-make nami bafuna ukushuta nami ebabalele ngisithi idlalela kayi manje ngiyawuzwa setele awuthi le ngitraumatizile no ndoda barani ndoda barani program ngesitayela sami angeke babuye bathengela ama-make nami angeke babuye bese bacela ukushuta nami bafuna iwele bangeke babuye bangayanga bangakhangizana bazothola amakuphela inyanga ngibashaya ngephanga shuthi ngijika le maphanga ngibalalisa bangadlanga angiphindanga ngalale mini cause ngizokhupha amanga endoda mina ngiyobayenzela imanga nginamandla mana magama ngakuwathathaphi wonke endoda lento limilula kufana nokuzamula first to mayelula ngabona ikhanda ngiyaliphula le do it for the views mina ngiyenzela imula ngi5 litha ekhasi mabangibamba kafu ngiyaqhuma iKellogg's ngidesha neamarula ngo yo athi mabangibamba rough ngiyaqhuma ongizweni ndo ngi5 litha ekhasi ngibamba rough ngiyaqhuma yayazi ekhasi yahlonishwa ekhasi yeah ayizinoka awubaniki word of the day ke silale kamnandi awusilalise kamnandi nje yabo silalise kamnandi nje ngeyi1 emfethu khona abanye esingabangi lutho nabo esibanga inkulumo zayizolo zabo zokuthi ngeke siyendawo mase sikwenye indawo sengicela abagunya amagama abo phela thina sizimelanga sime nje uNkulunkulu uyo silondolozayo so asingayini ukuthi ubani uthini ubani unani ubani kanani just focus on yourself believe in yourself that's all because nabanye siphila nabo basifisela okubi so indaba zakhontana mele uzazi ukuthi kahle kahle nomiphi ubani like it's you versus you most biggest feeling challenge lo muntu ozibona like esipilini angitayizona emfethu like don't start the day without telling God anything mfethu mozovuka mfethu umtshela umdala ukuthi ngiyabona don't start the day without telling God anything yes mfethu yo mfethu phela khona bangavukanga ukubomela ubone ukuthi uvukile khona balele azange bavuka wena polisecho ukuthi uvukile emele ubonge njalo into namhlanje njalo ungakhohlwa ukubonga uNkulunkulu uyosilondolozayo angitayibamba njalo ayacaba khuzukhelo nje yami khona abanye abantu bababukela ama video wakho bayakhuthala boy ngiyangithola bathola amandla nje yami bathola amandla boy nabantu abadala boy acaba nabantu abadala bayakubheka boy yo nje yami shout out boy ayazi ntwana wami bengenele ngokukunika nje shout out ngikunikela lakho nje yami ngiyangithola shout out nje yami asisonke boy ngithatha kuwe masilva mfana Khuzukhelo engashingisho nama-scrum sendishini iKellogg's sidlela enkomishini cause izitsha sishiye endlini siphezu kwemishini hey boy akusi-competition so basayinisa ama-petition mfana awushayele lelile kamona inkinga requesta bathi ye boy bathi angizenzi ibhetha ngompetho ovunya bongcesta ngibekhewane kasila kaQuesta onenkinga uzorequesta ngomphunyu kabamphethe umalume kabesta shuthi noma ngathi can even check me kuma magazine angitlentise egazini uyabona the time ngibona leyo video ngathi hayi follow hayi ile phuzisa uCasper isipaletha nabantwana sebayahala sebafuna ukusihlutha ngizokuphela antwana bengingafuni ukubashela bengibabhalela ama-friendly letter shout out nje yami abengingenele nje ama-shout out ntwana yami marimele ufike esitulo sizo-operator boy usema-Oaklands no ye uzobona ubani Thomo uzobona ubani Khuzukhelo yeah boy siyabahela ke manje abaheli somebody boy hela labantu Thomo man mina ngizobadlisa ama-Kellogg's nenyama futhi abayazi laphana abhiza amaphara lokho ekulandelela afana ngabe hamba yeah mina njalo
ndoda. Mina nje yami. Atshelwa ndoda. Mina boy, I don't give a fuck ukuthi uba ula kule live le. Yeah. Brotherhood, one blood. Yeah, one blood. Mabesukela wena basukela mina ngilinda Thina sazi ukuzukelo. Boy. Nakhona abalandeli bakho ingane zakho lezi shekhote efana njengeyakho boy. Lo. Abantwana bakho. Abantwana bethu. Ngiyabonga Mjomani. Uzukelo. Ngiwe imali yomntwana fanda khola wogogo isimela senkantolo awungenge indaba zayizolo Showcase the kids alpopa. The producer. Flat by night vele ngiyakuthola. Ihona dala abantwana. Iveve dala abantwana. Lesendumbe nana siyaphahla. Mandela nona lesasa. Boy, abakhozi laba bayafufuza njengoba befunda ama-line. Yeah, yiyo mfana yiyo. Producer. Ngiyababona labafana ababhizi bazenza ukhuzukhelo. Abazi ukuthi ukhuzukhelo wakho uze semncane eK1 futhi wayenza into eyi1. Akabhemne Taiwan. Baze competition nawo ibhubesi ihlala esiqwini. Ibhubesi ahlali nezinja ndoda. Ngiyabona khona le video ngihlenga lo le 1 minute ka elapho no damn it apho ngeke ukukhuluma into ezikanje phezulu kwabanye abantwana apho hayi akusukula lokho kubulala this is a company of man uthina pha boy mele sibabuyise eAfrika ukuthi kahle kahle kenzakalana la kenzakalana labafana balahlekola ingqondo abakwazi ngithi yebo bathi khamba lenti company is the compliment of the company of course somebody Shelly line boy bathi khamba lenti company babhizi abantwana labo bachoma ngabantwana kade abazi abantwana ukuthi sesibavule kakhulu sengathi chicken licking ubona ichicken licking uma ivulini inembobe endless uyamazi umjomani umjomani uyoringa isibaya ngiyamazi ibi-tablet kamjomani niyenza ibi-tablet yakho ejomiva itablet yakho my tablet akusiyona itablet ama-tablet amaphilisi lana sibiza nge-TV i-TV eyifoni umabona kude oyifoni mnandi izwa umjomani yobhasta isibhaya mfana umjomani yobhasta isibhaya ayi masilva haya yazini utshela labafana laba bazenza wena laba abafana abase K1 ukuthi amakogeza anyeke babuye bangayanga into ehlungu ukuthi abasoze bayi-afford iperfume oyifuthayo ubafakela ukushisa ubafakela isifuthe bayakolotisa laba ndo ngempela akekho umuntu ozongena njengokhuzukhelo ngene kadiyo asikathi ngicela iperfume hayi mina mfana ngishayile nanoma uyabona bothi ivideo yaphezulu yabuya futhi yebo bakanti ngiqedile bakanti iqalile kanti ayikaqali utshele ne-cameraman yakho ngithi hololo awutshele ne-cameraman hololo asiyamnika cameraman esijeke awuthomiyolo ayithomiyamazi usijeke ayithomiyamazi usijeke Ololokiyalala. Mnandi ngithanda kuphela only athi ngiyathola nina ngifuna ubatshela kumanje kwi-live ukuthi akekho umuntu engimsabayo content creator ngisho ngazi uqimbile no John Cena waze eqimbile mina kodwa akakwazi ukusina Aliya mito participate ekhuzukhelo njayamuyazi ndisonke aliya minyaka one love boy eyodwa banike uyabanika ntwana yamathi sonke K1 ayengale nabo ngedlale labo 17 into lokuphela ngoparafini
Dako. Yo. Mnandi moja mojeru. Chuthi Asho ringa kuma ngeSubaru. Baripie mafuni maru. Eish. Ngisawucabanga ahead ngeintombi zabo phela intombi zabo ayiphelile ku-inbox sami ziyangishare bro like Amara ezabo Shalom azijule ezabo Shalom. Shalom basikomora Abayazi they can't relate phela ishots bayifaka nange-winter. Nama brand awabizi. Ayimfile basha ama-brand ayi-45 isandla bafana abasebenza e-MTN ayinto yabayipasi bashita ayi ngibhalanga mina ngabo ayi boy basukele ezine ngeke ngibuke ukhuzukhele bemsukela Zeka. kuyaphileka Bathini batakunakithi mo. ipizza likho Alikho ngayami. bayangirepela yini kunapizza mose Njalo. ipizza likho sana Alikho njalo. hayi ndo emfethu akunaskiki mose Kilo. ye Uva ushoot. shutha sine-school tour manje ngo-12 nje manje shuthi yele wabhaba ulala thina siyayiqhubekisa phela thina sina-special occasion Yazela baba wami. Asikathemba. thina nje siyazenzela yabona amasifuni Awulimela athemba. Kilo ntanga. ngimnandi bajenzi Kilo. ya mnandi Benginale yakho isitoni zami. Sikhuluma ngayo. hayi wena nini My di live yayo. balive nabosokisi Bokustumza siphela. Akhe sangisesijabulile ngesijabulile bese after kune-dress day lapha ngase-Dukes ekubathini khona Limpopo eTeflop lapha ngase Usivelela nini ePambridge? ePambridge ane Kufuneka ushayijika ngayini. ngizoyishaya sesinephepha vele le-culture sonke isikele sifuna ukuzivasa sesivaya but if abo-principal abafasani nakephepha nje sinalo no Kanti awushayikike Soweto njalo. sontana tangena ngiphume everything eLondon. Hayi ingena phuma eSoweto. uyazi mosinawe wawaphikisa nje Akunajithi. ngoba sibajampana emhlangeni Bathi imali mayikhona yenzwani? yadliwa njalo Yadliwa njalo. ntwana yo-TikTok besesitofini namhlanje ndoda le video yami nofafasta netiyenza ipepi Ngibona. amarani ngawakho bafitha ayikho engeke yenzeke yonke into izophasa yabona asiyiphela ngokuthi ubani uqale kuqala thola i-aims to reach the destination Hayi. Bathi hlala ithembeni uqine kuphi? edolweni Danke njalo. because bayasibangisa silo nabantu singazi Danke njalo. Njalo. Angishayele intro yakho leya is the compliment of the company of course. Somebody it's the do compliment something. of the company of course somebody do something Uzevala masuku phela mina shwari. ngi-writer actor director creator promoter monitor so mangirayitha ama-scout angibhayitha editor bese asibiza ama-creator Uyangikhuthaza yabo masosho kahle. Ngithatha ama notes ma. hayi chance incane ntwana Yebo. Ntanga kilo ntanga funeka ungifakele ama-tens wakho ntanga. ngizokugaya ntwana ungasabi Uthila mfana mina uzolayitisa izibhala ngayiye eLondon mfana. hayi 10 ngizonigaya basho
Kila mele ulayite sizibhaya ngaye eLondon mfana. Ngimamela. Ngithi mele uzolayite sizibhaya ngaye eLondon. Angizoyenza leyo ntwana. Mfana. Yo shithi namba lama lika appear story. bathi cheats alikho mos. Hayi cheats alikho ntwana sebaqalile bayangirephela lapho kuna beats mos hey. Shithi bashaya acapella cause mina ngi-CEO yase Cash Building kadelezi zakha kuphela. Bane ukuthi episode shithi ngishaya acapella ntwana ngibona ngiqaphela ntwana. Ngilebe extra ku generation le nempandla nentshebe eminyamanyana bathi ukhaphela. Yeah boy. That's chill. Boy. Yeah boy. Bathi uzenza better bathi. Angizenzi better ngumpethu uvunywa bongcest. Sanke njani. Yo. Vale lapho bathi vale. Khelo. Yeah. Ukhuluma so everyday vele. Lento kimilula kufana nokuzamula futhi lothuma elula ngabona ikhanda ngiyaliphula kutsa mungaviki. Yeah boy. Bathi cha achieve. Awudlela kamacha. Acha achieve. Better keep your video amachacha no fast try. Like yakijima is trending like kamampele. Akayithila say ilanda boma 13K. It's trending. Amakakelo yinja kid. Angibonga nina wajenza yabona. Super. Lento esho iyenza ukuthi nakusasa ngivuke ngikhiphe ntwana. It's the compliments of the company, of course. Somebody do something. Mabayenza umzamo. It's it. I want to go into my thought. Bolisabi yega. Abantu abaningi bayayifuna le way of the day kuhle khelo. Kunina abantu baleke bathi word of the day. Bayayifuna yo. Yeah. Bathi laba bakhelesi bathini? Laba bakhelesi bamixi Kellogg's neHebex. Solo bense Alex nhlothu senzele Showmax. Thanke njaya. Hayi wena. Hayi Ewani sezinto ewani. Bakanjani kid? From day one sezinto ewani. Asibhemi eTaiwan. Nje. Hey, vazi. Amakakhuleka. Yonke into ntwana ayikhenge ngipasa. Uyazi uNkulunkulu kuphela. Indaba leya ngathi yadla leya. Ekelo. December uyavama December. Yo ntana bangi-endoda nginamagiga amaningi. Manje uzokutholakala la eFosto nge-16. Khambani lapho yini ngishoda ngensipho ngini-supply. Botshela ukuthi ngishiye master ngenzeni. bathi yini labayisabayo. Yini mfethu or yini ngifuna ngizonixovela. Bathi basabake. Laba bazinzi wasaba amanzi abagezi.
banuka amakhwa. ngapha bayaphapha Yo, wena Kila mfana. Hayi. sebaqalile bayangiphusha ngizobabhampela njengobhusha cause sebafaka amagusha ngingena ebhusha ngithenga inyama yehak noma yegusha Uzovala amasoko ushukile. iya nota thina bayasiqwaya zonke ezithi yebo uzibheke ziyahlonipheka Yeah boy. lenti company enkulu yaseKatlehong Ekila. Yes. From day one, since day one. Ekila. Bathi sivilaphi bathi senzani? nota thina sirepa kulokhu kungena beats mose ungawari mpoqo njani ngizovela asenibhuka mina hey angikhuza nini But the small boys never fit. we can't debate nama MTT Ekila. sibadlalisa ini sibabhalisa inoveli bazisole bakhulula icathulo bahambe ngeenyawo lapha gravel Hey boy. Ekila. Bathi sivilaphi senzani? alivati ndoda ayelinamandla alivati ndoda And that thing give ivati nje lokhu nje uzehlisela nje ngokwevati nje kuphela la pilisi vasi. uyazi mntwana ngishaya ivest ngibuya le north west mntwana bathi am best from the rest mntwana akunajithi mose Akunathi muntu. hayi chitha likho zijaza mina ngiqwala nini Dlalisa mfana. Yes, kid. ayivati alidlali ivati Ayivati la pilisi vasi. liyaphilisa Lokumile nje ngenyawo lakhe librown limhlophe kunalezi zakhe izama original but uyama Ayivale lapho. Angisho America ngifaka ama-airport. washaya survivor ngomanga Ye? nabasemtini senza ama-flops benetushuthi ukhona sesijabulile kahle sishisha amavidiyo yazi mntwana nililala nakusasa ngizobe ngumqemane Ekila. alevati lamanje nodalihlali lo angeke uliyele mawala kayikhokho ezokhala ngalevati isikhola vati nevati i-arvati shuthi yo bashiya amabhokathi aseshoprite ndoda Bafuni word of the night da kilo. Bathi angikho ngise-America ngifaka ama-airport. mina wasita
Asingibagayi Kelly word of the night. Yenjani? Yeah, dumela lapho dumela. Anguzwa. Ayizange wayidlala izame yabona nje silahle over. Nali hoshka amaima lapha phansi kilo. Oh Julile ngikufakela i-through pass. Yeah, ngithulile lapha yayo. Into yamnayo la phezulu yayibona ihleli nje igada umzila. Mina ngifuna lo phansi. Aya kuniki into njalo. Ekhile. Uthi uyagoa ntanga uyamuzwa ke. Ekhile. Ukowa nobana naye lona naye yazichoshisa Ethi sicheke uzwe over. Ekhile. Yeah. Athi batakuna mathatha. Uyazikhalela mfana kuthi mina ngiyagoa. Makaze kimi ngizomchathise kwe-soft life man. Ekhile. Yeah. Uthi bathini batakuna mathatha. Ayi ndoda. Sanibonani. Litlhogonolo. Hawu, ukunhlupha Uyaqaba ukubizana ngegama over. sigama lami like. Hi there. Ninjani? We're good and you? I'm good. Na cheat mos. Hayi cheetah Likhona. likhona. Abawuthi likhona uyalibanga. Uthini Kelly? Litlhogonolo. Yes. Yini sihle mama? Awulali ke yo. Ufuna ngilaliseni? Ngilaliseni. Ngizokulalisa mina. Right. Yo. Ay khona abantu abanenhlamba kuthiwa wozongilalisa. Yo, awunenhlamba. Bayabalwa mfitha abasho kanjalo. Inhlanhla ibuzwa kuwe nje ayamsayihli. Sihle inhlanhla labantu. Ekhile. Yeah. Bathi buse drive through hlangana nobani? Yeah. Bathi buse driving through wahlangana nobani? Nokamuti ukapatia. Danke njayami. Engaliphuzi itiya ndodele eshithi ephuzi ipia namakhasamia. Danke njayami. Iya mnandi iyamotsha. Nangistunza ngiphelele la. Yeah, mnandi. Baba Yega. Bolsabi Yega. Uthi khambana uthi yami. Hayi Bolsabi Yega. Bathi khambani, bathi bazokulalisa. Baba bakhuluma nosihle bathi bayolalisa usihle lesefrontali. Amna ngiphethe icheck mfana shithi ya singesa kuma film. Basikhalela sebakhipha amalimi ntanga. Awufana. Ayi. Yeah, mina bafethu mina nithi nikaya bani. Ungawaki nangu aphelele sana yazicelele. Yeah. Yange. Maybe ngizawuwina. Aphelele izicelo ustumza ntanga.
Yebo boy. Ulihlohonolo mina ungishaya isandla mina. Aphelele. Nangwaphelele sangicelile mfethu. Aphelele. Sanibonani. Ya bheka ukhuluma noStumza olahlekanga. Hi aphelele. Njani? Yo sayangistoka yazi yo. Ngiyabona uphuza itiye. Sekabuyile mekuchazeki. Aphelele. Yeah, sure. Right. Ngiyaphila njani? Mina ngiphili yazi ngilongile kabuhlungu kanjani ufike Stumza ngiyakufiva. Aphelele. Ngiyakufiva Stumza. Ya Stumza aphelele. ngiyakufiva. Ufike kahle like ngilonely. Mawukhona wena maybe sengizophelela yabo aphelele. Wele, ayisebenzi lo. Yazi uwelele was a great guy. Yeah? Angazizwa ngayo. Like ungangenzi kanje bheka abangani bami sebaplane vele ukuphuma ama-house nabantu babo kushoda mina yazi aphelele. Ngiyafana ngisekudeni. Ngiyakubosela. Mina nginemoto ungasabi. Yebo boy. Ufuna ukuyibona ngikhuluma. Hey boy, mekeni apheke uStumza amadoda. Okay. Uthi kuphi ke aphelele njengoba usehleli? KZN. Use KZN. Yeah. Yekelani uStumza asiphekele. Like yazi kuzothatha boma 4 hours ukuthi ngifike lapho. Hayi wena. Yibo. Stumza. Ngiyakutshela ngizofika like namhlanje. Mangasuka maybe early ngabo 5. Ngakubona ngo12 ngiphinde ngibuya ngisho ngizela wena. Ay sobona ngawe. Abheka ke if ufuna ukubona ngami ke cungishiye i10s. Ya hayi ngikuzwa kahle. Alright. Lapha kuma inbox ni. Okay. Sibona. Ngiyabonga Stumza ngiswenkele namhlanje. Ha, baba Khelo. Baba Yega, awulisabi Yega. Awulisabi Yega. Angalongishayela ivati ntanga. Ayishawuthi yama, hayi alikho ivati lishanga masipho. Hayi. Eneta phela kusasa kuneschool tour nje. Ngo-12 la esijabulile. Bangifuna. Uma uzofika vele already ngeke upome ndoda bheka uba ngisikhathi la. Hayi ivati libandayo ntanga ngeke ulishaya ukugwintshele. Vele awuthi yami. Uma yena uyibona leya kwami uStilo khaya. Yeah. Ngi25. Ya sizoqala khona la ebashitini. Ngisekaslam nje. Yo mina ngizobe ngisekasi lakho yo bangivalele ngeke ngikwazi ukuya ngara kuSteve. Ngicela ngobani? Ya khana basazongigaya time slots and ziyangilwela lezi ntanga ngara ngase USafe nangara extension 2. Yo valelekile no. Yo thi ngeke ngikwazi ukufika ngara and bekumele ngivana uSocks ngara maya ngisakwazi ukuvana. Thina mina ngiqale eKaslam vele ngiyakhuphuka once ngesipili. Ngiyasuza cross nice ngara. Oh no Thiam. Ayibona ntanga ulingi yamaze cha. Hayi, ngazelaphi? Stumza ngazelaphi? Ngikwazi kahle. Hayi Stumza udlala kabi ke manje. Hawu, Stumza ngazelaphi? Sesukela lesisama uJake manje. uJake Lee. Ngikwazela lapha. Yazi nawe.
Lapha kuphi? Li. Laphaya. Yabo amakazi nampili ngavele ngiyashesha chest amakasengigenda. Bathi umkhelo banamanga. Bakheleka. Boy. Sinamanga. Khelo abangazi labantu banamanga. Li. Ngadlala shame. Ngiyalazi. Guys, I love you guys. Ngikakho sekakwatela. Yabona Hayi wena. ngivele ngewuwe. Cheke bayakuza ku live khubeka. Sasizobise uthi ubani ngowe C4 mtsheli. Kanti mina ngi live wena ukhulumana nalezi zinto zishona. Bathi sijeke uzwile. Why bathi sijeke uzwile? Boy. Azanda. Stumza. Ntanga ifoni icimile ntanga lo scrubber mase yangithethisa ntanga ngayi. Manje ungayilayitanga back. How? Obvious. Sobisile la mehla amakhulu. Izofuna ngiqalisele phansi. Ya. Yini enzima uqalisela phansi? Izohlupha nangu babakheleka musi. Really? Ngiyakutshela Spravo uthi yami dawonga ngipilile ngiyakutshela. Cimile like Unamanga Stumza namanga. ngiyakutshela ntwana. Ngithembe kayiwani empilweni. Wena. Amalankangwenya. Hayi madoda nina. Madoda nenyathi la ihlekela abantu ababhabla. Ifuna ukuza next asanda izithi. Madoda. Vele asifuna ukuza next into ikhuluma Yaphileka. Ngiyagezeka mose. Boy. Boy. Athi ngicela ufonela bolerata bathetha amabhahama ndo Ayisana. Hayi njalo mfana kanjalo nakuzalo yabona. Aphelele ngathi sekaphelele. Ayakufonela le ndoda yakho manje. Papa wena sihle ne. Wena sisebacelile ukuthi mfana thi sport sihlangane bathi bazokulalisa wenza idayila zakho. Hayi right angifuna kahle. Ubani omcelile? Mina ithuli yasho kanjalo kimi ubheke. No. Abolta mina. Ngiyoltshela ke mina. Hayi bontanga hayibosi. Wena kahle into imali ongenayo eBolt asimshayele ngecard. Ngisakonfirm bheke. Iqophulana ngefandak ha. La yenzakalani. Baba yenga. Khona uthukile lana. Yini ngathi uthukile kujam la yenzakalani. Esihle tanga. Yeah, Stumzero. Ubani uthozo mina umpolsel. Uqhashaza mina ngilibona igama lakhe ngithi uqhashaza kusho uqhashaza. Ukhelo uyibekele. Hlonolo. Asimo lehlonolo ishwena. Yeah, we emotional. All khona igama la ngilibona singibheke. Mina still sabo ngiqhashaza. Uqhashaza usho kanjalo. Usihle ke. Nelinye. Uthi sihle yini? Ngilikhohlile. Cela ukuzokulalisa sihle ngathi hayi bo sihle unenhlanhla mpijama. Yena usihlo sho kanjalo kimi. Osho uzokulalisa ngenza vice versa. Asihle mfana. Ngiyakuthuma mfana amborula. Vice versa. Sure babakheleka. Thumeka ke.
bathi dotatazele jasazazele uthukile umfokasihle esihla uye ba Yeah, ngisalinde iBolt ithi 5 minutes no. Asanda Yebo Sidumza. ulalele Akayazi ne-address yami. Yo yinto ebuhlungu leyo. akushashaya le Angifakele fast. Yo. yo ntwana wena ntwana bathi bazokulalisa ntwana ila akhonayo nta Nami ngiyabhayiza yo. yazibhayizisa ntanga ukuthi yaphayiza yazibhayizisa lungisa usiyawo Etot. Yebo sihle. nawe sositode tanga awusasi Angithi intanga manyimbiza ngalela gama yakwata. itsikutshele mlande maybe ngegama eliwani eliromantic lesilungu at least ke yabo at least Mina mamas. Yo mama solingana na mara. Batho mamasi awungeke. Naye Ndota awusathi ke bomalavi oretali Vele uqhashaza usho kanjalo. Yabona manje senimbiza ngokuqhashaza noganimini. Hey. Hawu cabanga. Sebathi uqhashaza. Hey. Akayazi usihle ngijwayela. Mama ntanga khelo ntanga wacava nakimsuthu ntanga kingithiyo ntanga Yabazi banjalo. ikhelo Yeah, mnandi. emina watsiba kimsuthu kingithiyo mina Yeah. kingithiyo mina cause namna kimzulu Amfana uzoyithola ngendlela. yini leyo ntanga Yalazi khoma. Ngibize ngokhoma ke. asanda Sidumza. kingithiyo Efingi. qhashaza Idoti. full stop Yeah. ntanga Zulu tasahlupha ntanga Ngamaneke sithi full stop. ya wena kumele umbize ngodali orelavi Full stop. Yeah. Lazi ngenini. Full stop njame eqinini kwesentence uthi cha faka yona. Iyo ke le. Mathoughts Full stop baba. Madots yo. Tobashita. Clean man. Ngedots asilazi. Khona lelishilo man. Konje ubani man? Edots awaphinde wonke lamagama akho labo washi. Yazi if ufuna ukubona igama lami ne tika ku profile yami uzolibona igama lami. lamampela ke asanda Yo walisho ngifuna ukuthi ahamba ayozibonela. Gama sekuqhashaza abanye bathi udota abanye bathi ungqi abanye bathi unkamisa no. Asokulanda ngalelo usibhale ngalo la dot full stop. Kanjani kid? li Yo limnandi lesonto musa. Uyalibona mara. Akusisonto. Enokusiza enye line up cabanga. Lesonto Isonto. sibalami sibashisa. Like amazethi sihotsong tieteng intato. Like sihlangene like yabo. Yonke into ish like Mix. Islam, Christian. You khona. And yabona lapha yana ne like yo ukhala no music yo. Yabo makhali music onjani? No like about sisi yabona leso. Yabo. Mix. Angizoza musla. Ngiyadlala kulaso. 29 na?
Yeah. siyakhona 29 November. kula siyakhona Yeah. Kune green room, kune double story. kula Cabana. siyakhona Can you meet go? kula siyakhona And ningazi ngamacap. Please. macapcap kanjani kanjani Ningagcoka amachapchap. Ningagcoka amacap. badala for macapcap Ninukeni kamnandi. yo shuthi sinuka kanjani kanti no Anyasho nje. yo but sinyukeni kamnandi hawu fetha Like nibe clean le boni. And nani la kuma comments. Ningagcoki roll on. clean. Very important. you guys guys come on yo Very important. Roll on, please. hlebe kamina ngiyayigcokisa roll on mas Nithi clean asifuneki. ini Nikunde ninywele, please. Yo. Fresh cut. Yeah, uzobe fresh man. Ungagcoki. Uzadiba. Ungagcoki Sontakashembe skinny. guys sontakashembe Tiba uyangizwa. Eish, ngiyakuzwa yazi. yo sentakashembe guys nazizwisa ubuhlungu yazi Yeah man, yeah, living. Yeah. Wow. Yeah. thina phela Like ngibona le ntombazana mayibheka. Ithi yabona lona. masiphumelisishayisela khona Babebuza nginjani. And asigqoka ama-tight fit. Asigqoka ama-tight fit. Umuntu azimince. Akakhona ukujaya. Isikhathi akayichapchap Adidas, raletse valena. so besifake wona ke Yo. Okay. so besikhokhe wona Vele ngabona. Nami nginawo. nama-slippers Mara ngeke siwagcoke. yoshela ama-slippers kwasana nama-slippers so besibuwo nje alright Nakupilo robala wait. And nasantse ke iskate. Wait ke Nabe kusesikhithi namhlanje. why into Mele zenziwe ngibe eish. Nami ngihamba Thursday next week. nami ngiyahamba manje yazi And ezitiba ngichine Bram. ushulina Kuphe Bram. Like Ubani? etiba uzohlangana nonewe iskate ne Kuphe iskate. ngakuphi ne main entrance noma yeah main entrance. yeah Our main entrance I5. Exactly. leyokuqala engasintweni engasemahrobothini yayibona engasemahrobothini Where is Mr. Price kids? yeah ngale Manje mina njengoba ngiyana ngo-entrance 2 all the time. And I'm Shem all the way entrance 2 Shem. akahambi ngeinyawo ngithi ngizomtshela ukuthi Hold on, I'm call you back. Usibulisela umalumski wena Guys, tiba uye lapha. Kuphi? Uyobulisa umalumski. Sisi, yazi mina ngenzani kusasa? Uyenzani? I have to go like buy ish. No, yazi ukuthi ngiyaphi mos. nami ngiyazi ukuthi Yeah, so like ish, I'm shooting with like a few nyana outfits and a few nyana swimwear. Mabuya emsebenzini kusasa. ubani emsebenzini Umalumski. ubani Umbonile wena namhlanje? Uthakayanga. Ay, lena. Ay. Maybe ngizongena ngithengishi lapha ya. Tiba. Yeah. Am I fine now? Malumski. Yes. Malumski waruna. Nangu Malumski uzoba laphi isigidi. Malumski. Bayi-2. Malumski 1. Ngazi-2 mina. Ngazi-2. No. Ulo uzoba le isigidi namhlanje.
umalume loyana umalumski. Hayi-ke angisazi-ke. Wait no ke batla sheba eng. Go tlo sheba eng? Baddies. Post for me. Yana ke shebile. The last episode. Yamazi. Mina ngibusy ngedit ama-video la ish. Wabani awakho? Nam uzoposta? Oranye kuposta? Ngizobona. Ngoba ngiyakwazi shame. Oh. Maka like angazi diba. Girl, post and take those videos. Like bye-bye. It's in your baby babies. Stand up, babes. Bye guys. Sihlangana masihlangana. Bye. Shy man. Asanda like ngicongitshela ngaleya salon. Serious yazi like my hairstyle. Yeah? My hairstyle is passed away. Ha. Ya sihlangane ne-Eastgate namhlanje. Manje like ugcine kuphi Bram? Ngicine ku-Risa ya. Aponya. Ngithi ngikubonise yena before uphume la ku-TikTok. Ihololo. Issue industry mfana. Teme. Matepetepe. Yona yo. There's issue industry. This is her page. Imithi mfundisi. Mina ngithumela na ku-TikTok ngoba ngine amnesia. Okay. Ngithumela yona. Bye guys. Guys, Abusa. Abu. Antangeke way. Bathi kuyaziwa, akuliwa, imali mekhona iyadliwa. Ivale lapho. Hayi seyivala manje, iyavalwa manje, iyavala. Yo.